Sanibonani nonke, nginamukele ku-tip yethu yosuku ethi zinakekele ngokomqondo noNokuthula. Healthy Mind with uNokuthula. Angihambi ngedwa, ngihamba neNtuzuma TV. Mina-ke nguNokuthula njengoba sengishilo, ngiyi-social worker noma ngiwunonhlalonhle osebe kule ndima for iminyaka eyisithupha ngikule ndima yokuba unonhlalonhle. So ngihambile ngahamba ngabona ukuthi kunezimo eziningi bakithi siyabantu esidlula kuzona, izimo ezingekho zinhle ezihlukumezayo emoyeni kakhulukazi. Ebese kuba ukuthi-ke yini esiyenzayo-ke thina ukuze singagqilazwa ukhwantalala, ngoba ukhwantalala ilona oluze lulide ekutheni sibe no-BP, sibe noshukela, sibe nakho konke, ngenxa yokuthi bese kuze kube khona nalesi sifo-ke esihlasele kakhulu abantu abadala ekuthiwa udementia, abanye bathi Alzheimer's. Ngoba lesi sifo sibulala noma silimaza ingqondo yomuntu, okuwukuthi-ke ake sizinakekeleni bakithi, zikhona izinto ake sizithande, akube khona esikwenzayo, asifunde, just get something, get a book, thola incwadi nje uzifundele uthi ukuvuselela umqondo wakho, ebese uyazama ukuthola usizo lwengqondo. Hamba nje uvakashela i-social worker noma i-psychologist, nje unakekele nje, uzitotose nje umuntu, uzitotose nje, uhambe enye iphathi yokuzitotosa. Abanye bazi ukuthi ukuzitotosa ukuyikhipha kuphela, kodwa nokunakekela ubuwena uqobo akuve kubalekile. Hamba nje uyondlala inkinga yakho kumuntu okuthembayo ozohlala ezicathulweni zakho, akulalelisise kahle, ebese kunikeza indlela yokuthi uyibone ukuthi ngampela akuphelile ngawe, kuyaqhubeka. Asiqedile ke, sisazokhuluma nje ngokuningi, sisazoveza nje ama-tips amaningi ngokuthi uma uwumuntu uzinakekela kanjani ngokomqondo ke manje. So ezinye zezinto ezibalekile ukuthi nje to have a healthy mind, you need to have incwadi nje, you need to have a book ozoyifunda ezoloku ikuvuselela ngesikhathi ufunda. Kunalento le eyenzeka emqondweni wakho, kunalento le eyenzakalayo umqondo wakho uloku uba revived, uloku ungapheli amandla, ulokhu uba naleyo nto umqondo wakho ukuthi ungagcini usune depression ezolimaza umqondo wakho. So ngikuphethe nayo incwadi, The Mirror. Le ncwadi lena izosisiza kakhulu, nami siyangisiza, ngisaphakathi nayo impela, ngiza nayo, ngikudla nayo impela. Sithi ake siyifundeni le ncwadi, izosisiza. Yenye yezinto ezisizayo iyincwadi ezosisiza ukuthi sithi asibe nemqondo ehealthy, asikwazi ukuthi singacabanga kakhulu bakithi izinto ezinegative, ake sicabangeni into ezipositive. Into enegative suka kuyona ngoba ayizukusiza ngalutho, cabanga okupositive. Le ncwadi ke ngiyakutshela iqukethe izinto ezibalekile, ibhalwe uRaja Weird. So i-author yakhona awuyitholele yona nje, iyatholakala ezitolo. Uma ngabe ungayiboni usithinte, siyatholakala, sihamba nayo iNtuzuma TV. Igama layo le show ungakhohlwa, ithi Healthy Mind with uNokuthula, engahambi yedwa, ehamba neNtuzuma TV. So siyatholakala kuma socials, siyatholakala ku Facebook sithi Nokuthula Ndiyane, siyatholakala na ku TikTok sithi Nokuthula, u2 wakhona u2 oyinumber, so Nokuthula Ndiyane, la ngitholakala khona on my TikTok account. So bazalwane, silandeleni, sikhona, sizakalani ngokomqondo. Siyaphinda sithi Healthy Mind with uNokuthula neNtuzuma TV. Siyabonga. Oh, I'm on top of the world.